Christ sisitholile isimemo sizogcwalisa-ke yona le nkonzo bazalwane. Sifisa nje ukuthi kwabashadayo engathi uNkulunkulu angaba nani, engathi uNkulunkulu anganilondoloza ukuthi konke lokho okunenza ukuthi namhlanje nihlanganise lefilo niqhubeke nako. Lokhu mama okwenza ukuthi ubaba sibone isidingo sokuthi namhlanje phakathi kwalabantu abangaka athi I do, qhubeka nawo. Amen bazalwane. uNkulunkulu angathi anganipha amandla.